Yazi nakuba kwaba buhlungu ehamba emhlabeni umama uBabita Deokaran bemdubula kabuhlungu ekuseni nje eqeda ukubeka ingane esikolweni eseya emsebenzini. Kodwa uma ngibuka lama-picture noma lama-picture avela la okuwukuthi izinto ayezama ukuzivezela zona labulawela zona. Kuyabonisa ukuthi ngempela iqiniso uma bethi igazi lomuntu liyakhuluma, futhi iy'fiso zomuntu uma eseshonile azishabalali. Nali iqiniso liyavela manje kuboshwa abantu. Siyabonga kakhulu Baba uMkhwanazi nethimu yakho.